Ngithatha leli thuba ukubonga ngakho konke engenzele kona. Isandla sedlula ikhanda. Ngiswela imlomo ezinkulungwane ukuthi ngingabonga ngayo. Ngibonge kuba bukhansela uMabaso ukungikhumbula ubengakhetha nanoma ingamuphi umuzi kodwa wakhumbula ukuthi bekuthi manginetha ngihlupha ward committee azongishuthela udake bengibakulona amanzi nezingane efunda izingane nasesikoleni ngokuthi ngingenelwe yimvula endlini endala. Ngibonge nje baba ukuthi ukwazile ukuthi maqhamuka ithuba ukhumbula ukuthi khona lo yamntwana omncane othe ehlalile wavusa ikhaya engenawo amandla kodwa wazama ngalokho anako kodwa makutholakala ithuba elifana naleli ukwazi ukungibeka phambili. Ngibonga kakhulu kuwo wonke umuntu obenesandla ukuthi likhaya lami liphumelele libe lihle kanje. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela kwande lapho nithathe khona niqhubeke nomsebenzi omuhle ningapheli lapha kumina kuphela. Ngicela ukuthi komunye okulesimo nami engiphuma kusona njengamanje ukuthela amasosha mayecabanga ukuthi kube ngibe nananti ikhaya elihle kangaka nabantwana bami bakhule endaweni esafe. Okusona njengamanje lesimo ngiyacela ngalilahle ithemba. uNkulunkulu ukhona. Umuntu akaguqa athandaze azi ukuthi uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uzomlalela. Umkhuleko awuphendulwa ngaleso sikhathi kodwa uthatha isikhathi futhi uNkulunkulu naye isuke eminingi efikayo kodwa uyayathi ezini lakhe imithwalo yethu esinayo asiyithathe sinikele kuye ngoba yena unamahlombe abanzi uyakusithwalela. Umuntu okulesimo njengamanje angalilahli ithemba bakwethu uNkulunkulu ukhona. Ukuthi amandla mhlambe kuyena naye awakafiki njengoba namamandla kade ngenawo kodwa ithemba akangalilahli. Ngithathe namazwi lawathi uNkulunkulu kwesinye isikhathi ukayithathe into engelutho ayihlalise namakhozi. Namhlanje ungisusela kade ngikhona ngizibona nginekhaya nabantwana bami elihle kakhulu. uNkulunkulu ukwazile ukuthi angikhumbule embusweni wakhe kade ngikhala ngigoqa ngithandaza. Namhlanje ngithi siyabonga kakhulu nabantwana enikwenzile ngicela niqhubeke nakwabanye. Ngiyabonga kakhulu.